Kunjalo nje bhuti, njengoba ngikufonela nje ngifuna ukudlulisela leyo nto ukuthi uma owenza ukuthi Ngeke angizwa lento esho ngeke silabuza angikuzwa for 10 years. Hayi ngeke sisungane lento izoqhuma namhlanje izothetha. Ukhathi side kangaka. ukuthi bhuti ngangazi nami ukuthi ngizokutshela kanjani ngaphoqwa uma ngenxa ukuthi ubaba wayehlukumeza uma. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Happy 2025. Nihleli noLungster. Namhlanje uqala nje unyaka sivashela udadewethu othi kunemfihlo afisa ukuyidalula kumfo wabo. Sabona sesho njani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela babukeli usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Sanibona babukeli, onikhuluma naye uNombuso wakaTembe oqhamuka endaweni yakwaMashu kwa-E. Sanibingelela nonke babukeli beBlack Life TV kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo. Happy 25. Ngiyathemba ukuthi ningene kahle unyakeni. Namhlanje sihleli noLungster, namhlanje sihleli nodadewethu othi uzokhipha imfihlo afisa ukuyidalula kumfo wabo. Sabona njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo ungalisho igama. Sanibonani babukeli. Indawo engisuka kuyona mina endaweni yakwaMashu. Esigodini saka-E la ngiphuma khona. Ha, nakwaMashu kuthiwa igodi. Ngiyaqala ukuza umuntu ethi isigodi. Ayakusenani phela 2025 izinto ziyajika. So sisi uvakalishwa yini la kuyile show ethi sikhipha imfihlo. Imfihlo ofuna ukuyikhiphela ibhuti wakhe iqalaphi? Empeleni ke ngisakhula ngizoconfessa la kubhuti wami. Ngisuka emndenini ongazwani ukuzwana kungekho. From the start sisakhula sazingane uma nobaba ekhaya kuhlezi ukuxatshana kuliwa. So namhlanje ngithi angizoconfessa kubhuti wami ukuthi njengoba ubaba eboshiwe esejele uboshwela into engekho. Kahle hle lento ayiboshiwe into eyamanga uma owenza ukuthi eze aboshwe engiphoqela ngenkani uma ukuthi angivume ukuthi ubaba ungirepile. Ubaba akazange angirepe. Kahle hle ukuthi uma wayene-anger efuna ukuthi ubaba end up engene ejele because mengithi ngiyabheka manje ngoba sengimdala ngithi ngiyarealize ubaba wayehlukumeza uma ngokumchithela and futhi uma methi uyamkhuza ugcina sekuxatshana emshaya umaye nje kube yilelo khaya nje lingenakho ukuthula. Wagcina uma esengiqambisa amanga ethi angivumi ukuthi ubaba wangirape. Ima-ke yonke lento yenzeka kuneminyaka mingaki? Nganginabo 9 to 10 years. 9 to 10 years? Yes. So waqala ngakuphi umama ethi kena ithi ubaba wakho ukuchithile? I mean ukurepile? Wamane nje wasuka nje. Ngithi ngibuye esikoleni nje ngingalindele. Ngimfica uyakhala uma ehlele ekamereni. Ngiyambuza ma kwenze njani? Useyasho ukuthi ubaba umshayile. Hawu umshayile ubaba kwenze njani? Nje uyakhala uyaqhubeka uyakhala. Ngoba esengitshela hlala nami phansi ethi mntanami ngifuna ungisize. Hawu ma ngikusiza ndlelani ngimncane kangaka iluphi usizo ozothola kumina? Ethi kukho konke ezokusho ucela ukuthi mina ngivume. Ngivume ngisho naphambi kwamaphoyisa ukuthi ubaba uyenzile lento. Ma yiphi lento osukhuluma ngayo? Ethi nangivumi ukuthi ubaba ungirepile. Ungifice ngilele wangena engubeni zami wangibamba. Wangirepa. Ngathi ngizama ukukhala wathi engiboza umlomo. Wathi wangivumisa nje ngenkani. Bathi ngiyanqaba mama mina ngeke ngikwazi ukuqambela nje ngimbona ukuthi kwayena useyangijikela usefuna ngisho nokungishaya nje ngathola ukuthi ayikho into engizoyenza. Lapho i-relationship yakho nobaba wakho injani? Ngiyabona ukuthi wayichithela uma wakho emshaya but wena-ke ezingane yakhe ibinjani i-relationship? Before ingakabikho yonke lento ibi-right kodwa emveni ukuthi ngibona ukuthi hayi usehlukumeza umama manje hayi nami ngase ngiqala-ke manje ngipretenda. Ngisho sengidlalisa njengobaba engabe uyangixoxisa ngimphendule nje lento engibuza yona ngithule nje ungasemnandi nje. Bese ngimsaba njalo nje uma umuntu okhalayo uyakhala ngenxa yakhe. So nje ngingasakujabuleli nje ukuba kwakhe la ekhaya. So usenomnyaka emingaki manje ubaba eboshiwe? Una 10 years manje. 10 years esejele? Yebo.
Imake angakhatheke kukwenzeka yonke le process lena. Akezange ubaba kwena ethi hayibo mntanami khuluma iqiniso. Weza kumina ngibuza phambi kwabantu, phambi kwefamily, umndeni. Kodwa ngavuma ngoba phela uma vele wayesekhulume nami eceleni nje etheni uzothola ukuphila kahle if ubaba sehambile boshiwe sejele. So kwaphoqa ukuthi ngoba uma ngihlezi ngimbona ekhala mihla namalanga angivume lento. Unabo enzalwa nabo? Yebo. Niba ngakhe? Sibathathu. Nibathathu wena wesingakhe? Mina ngingowesibili, khona ubhuti omdala. Khona ubhuti omdala uyena lo uzomtshela namhlanje. Yebo. So manje ke ngoba kwenzeka yonke lento kuma siblings akho akekho wamtshela lolu daba ukuthi hayibo lento le yenzakalayo ayikho ngiqamba amanga? Cha, ngiyobe ngiqala namhlanje. Uphi umama yena? Umama sewashona. That's why ngifuna ukuzotshela ubhuti wami ukuthi yonke lento angiyivume eqaleni kwakuhamanga ngicela ukuthi sihambe siyokhipha ubaba ejele ngoba ubaba uboshelwa amanga. So yindaba ulinde kwazi kwashona umama ukuthi uzokhuluma iqiniso. Ingoba phela ngase ngisabela isithunzi sika nanokuthi like mengizoyikhuluma lento le uma esakhona still ubaba uzobuya mhlawumbe ebuye ezombulala uma akwaziwe mhlawumbe uzofika sibulale sonke la ekhaya. So ileyo nto edala ukuthi ngifihle lento until uma izahamba emhlabeni ngikwazi ukuthi ngitshele ubhuti wami. So manje ke umndeni angithi uyazi uzoba involved ukuthi uze ukuthi hawu kanti waqamba amanga. Yebo uzoba involved uzoyizwa. So uready ukuthi ke namhlanje ukureject ubungasafuna lutho to do with you. Hayi ngiready okwenzekayo akwenzeke iqiniso liyaphuma namhlanje. And then ubaba wakho? Ubaba angimazi naye kuyomela vele azivele into kodwa angimazi ukuthi ekuphumeni kwakhe ejele uzongibulala okanye uzokwenza mhlawumbe uzoxola angimazi sekuyocaca ukuthi kwenzakalani. Wena unazi ingane unayo umyeni? Cha. Awunayo? Yebo. Okay. So wena wawungafila kanjani if mhlambe umfowenu o ubaba wakho nothi ubaba wakho ubuyena baba wakho umfowenu ayithole eseyicacene kanje ukuthi angene ejele ngenxa ye rape angayenzanga? Ngaba buhlungu. Kwakuzoba buhlungu kakhulu ngalendlela engeke ngize ngikwazi ukuyichaza kodwa asikho isimo esingadluli nami lento engayenzayo kwangiphoqwa isimo. Umuntu engikhalela la and for the worst part umzali wami kubhlungu ukubona uma wakhe ekhipha inyembezi phambi kwakho kubhlungu. So nami lento angiyenza ngangithi ngisave impilo kama. Endosamncane. Ngangisamncane njalo nje ngiba nali nasesikoleni angikwazi ukufocusa ngendlela because ngibuye esikoleni nangu uma uyakhala ngisho ngisesikoleni ngiyayicabanga lento ukuthi angazi kwenzakalani ngoma la ekhona. Sure. So manje ke before simthinta ubhuti wakho umuntu onjani? Silindeleni kuyena. Ubhuti wami umuntu onolaka. Unolaka empeleni akena umuntu okhulumayo like okhuluma kakhulu kodwa uthule kodwa wamnethi wathi wamsukela nje wamtshela into angayizwa kahle. Akusiyena umuntu okhulumayo umuntu engathi esikhathini esiningi ukhonza ukushaya. Umuntu onjalo uyashaya kodwa ukukhulumela ke khulume kakhulu. So wabanjani akhathi kubosha ubaba wakhe ngenxa ukuthi kuthiwa ulimaze wena? Cha shuthi ngoba phela naye ethatha ngalendlela ukuthi vele lento yenzekile nanokuthi mina ngusisi wakhe waba nakho lo ukuthi hayi ayikho nayo into azoyenza ubaba akaboshwe. Amanye ama siblings wona enjani ezwa kuthiwa ke ubaba udlengulile? Akubanga mnandi akubanga kuhle nje. Umama ke may her soul rest in peace. Kodwa ke ngifuna ukwazi ukuthi ubaba ke seboshiwe wayithola ini happiness or wathola ini ukugculiseka lokho ayekubhekile? Yeah. Noma before ashone wakwasho nje ukuthi at least akuhlambulukwe akhuluma iqiniso. Empeleni ukuthi kuhlambulukwe into angabengakaze ayisho khona bekuye
abiya sixoxe naye mhlawumbe mesihlele sobabili ekamereni. Bhuti wami engeke saphumile nje ikhulume edabukise thena umyeni wakhe uboshiwe kodwa ebuye esho ukuthi kodwa yonke lento kungenxa yakhe ukuthi emhlukumeza. Umbona ukuthi lento imphatha kabi ukuthi uboshiwe kodwa futhi still ngisho ngathiwa mhlawumbe lento liyakhulunywa iqiniso akaphume uzofika aqhubeke futhi emhlukumeza. So egcine ebona ukuthi hayi kungcono ehlale lapha ejele. Hayi niyayizwela ababukeli emakhaya u2025 ngathi uqala kanzima but asimthinta ubhuti wakhe simazise ngalolu daba. Uzolibamba nje. Hawu. Hello? Sawubona bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungster la ka Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo singakhuluma? Yebo singakhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nodadewenu othi kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ngisacela umlalelo. Ngilalela. Ngibambile kanje. Bhuti njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Yebo. Bhuti njengoba ngikufonela nje nginento engifuna ukutshela yona ukade ngidla lento kodwa engazi ukuthi ngizokutshela kanjani. Ngilalele futhi. Empeleni bhuti into eyenza ukuthi ubaba ebhadle ejele into eyamanga amanga aqanjwe yimina bhuti. Amanga kanjani futhi manje? Hayi uthini manje mina? Kunjalo nje bhuti njengoba ngikufonela nje ngifuna ukudlulisela leyo nto ukuthi uma owenza ukuthi hayi angizwa lento eshoyo ngeke silabuza angikuzwa for 10 years hayi ngeke sisungani lento izohamba namhlanje izothetha ukhathi eside kangaka ukuthi bhuti ngangazi nami ukuthi ngizokutshela kanjani ngaphoqwa uma ngenxa ukuthi ubaba wayehlukumeza uma. Hawe uhlala ngami singeke ukhathi eside kangaka usebenza abambuye kanjani umndeni usawumbuye kanjani hayi ngeke sizingeke hawu ngeke uhlangane nemfihle ngaka 10 years zonke uthule nalento hayi ngeke kwenzakalana ungichazele kahle. Ngangisaba bhuti ngangisakade ngangifisa ukuthi ngikutshele kodwa ngingazi ukuthi ngizoqala kanjani. Uma wayehlukumezeka uma esaphila sisaphelele sonke ekhaya ubaba ehleze eshaya uma. Ngangisaba noma futhi washo wathi lento ingaboyitshela umuntu ayiphele kuphakathi kwami naye. Hayi ngeke sisiyakhala ngeke hayi ngeke ngikholwa yonke mina lento. Awungeke ngithothule ndana lesi sikhathi sidika ngakho. Uthi soyenze nani nje ngikhohlakala kwami kunalokho. Kulisafika ngale ekhaya indla yenziwe. Bhuti into eyenza ukuthi ngiyenze lento ngangivikela uma impilo kaMa because uma wayehlezi eshawa enziwa yonke into. Uvikani yini oyivika uyakanda wena. Uyakanda lento eyenzayo. Futhi ngiyafana noma wakusema sabhuku. Hawu hayi ngeke. Samele bengifonele umndeni ukuthathe umhlalise phansi uxoxele lento. Yaphela mina noma wakho. Ngiyaxolisa kakhulu bhuti ngiyaxolisa kodwa ngicela ayikho lento. Hawu samele ke ngibize meeting ngize nomndeni mhlale phansi. Ayikho phela lento echaza ukuzobachazela kahle eduze. Bafuna bonke bephela ukuthi yini le ngisabatheka le ntoxayo. Ngiyakanga wena. kodwa bhuti besingakwazi ukuyilungisa nje lezi sobabili. Wow. Okay. Ucabanga ukuthi uzolokhu uzoyihandlisha kanjani? Hey, ngoba ubhuti eshuba kanjena and futhi ngoba ezoyitshela umndeni angikwazi kwalo mndeni ukuthi uzofika uthini kodwa into engizoyenza mina sengiready manje ukuthi okwenzakala kwenzeke iqiniso vele kumele laziwe wonke umndeni kumele laziwe ukuthi ubaba uboshelwa amanga ayikho into ayiboshela. And I think uyayibona into inzima kangakanani ngoba uyawubona la eSouth Africa ukuthi ke nakunama case angakanani rape. And mase kuzoba khona nama case amanga yenza lo umsebenzi nje womthetho ube nzima kakhulu. Yeah, kunzima kodwa So kubaba wakho uyothini mhlawumbe umbona?
Akukho kunye ikhona ukukhuluma iqiniso ngixolise ezingane, ngixolise ngimchazele nami isimo ukuthi ngangiphoqwa. Uma wayengiphoqa ethi angimsize lento abhekene nayo. Usuke wamvakashela kulo 10 years? Yebo, sengike ngaya emveni kokuthi sekuhamba uma emhlabeni. Ubhuti wake washo wathi ena sihambe siyombona, ngahamba kodwa kwabanzima ukuthi ngifike ngimbheke, kwabanzima nje. Like ufika uthini ngempela like esekubuka emehlweni ebuka ukuthi ingane yami yangiqambela amanga ngento enkulu kangaka. Singasaba ngisho ukumbheka emehlweni, ngambingelela nje ngibheke phansi kwanaye waze wabuza ukuthi kwenze njani. Into engayisho ngamane ngathi angikho right. Pho manje imvakashelile ngoba ngiyazi ukuthi nasejele ama case e-rape abantu ababoshiwe abayithathi lightly. Akakuthola ukuhlukumezeka abamhlukumezile. I'm sure useke wakuthola ukuthi ngoba phela ubaba wethu mdala mhlawumbe uyasifihlela ngeke eze sitshele yonke into enzala because uvela unaleyo nto uthi vese uphatheka kabi ezingane zakhe. Ngeke engakuthola. So uthini umuntu osekhaya ohleli oqamba amanga nge-rape? Yini nje ongamtshela yona? Ngithi mina if kukhona umuntu oqamba amanga kanje okanye mhlawumbe omunye usawaplan ukwenza ngithi akayeke lento. If lo okhona seyenzile na akazama indlela yokuthi aphumele obala axolise ngoba kunzima ukuboshwa uboshela amanga. Kunzima kakhulu ukuthi wazi isihlobo sakho la ekhaya okanye umalume okanye ubhuti uzoyobhadla ejele for nothing into angayenzanga. Kunzima kuyimanje ngoba ngikhuluma iqiniso ngoba sengiyayisola ngobaba. Ingoba ngiyayisola ngisho ngifike lapha engithi ngiyombona ngimane ngibheke phansi inyembezi zehle ngiyambona ukuthi nasemzimbeni useyehlile okusho ukuthi akadli ngendlela akahleli kahle so nje impilo simuncu manje la kumina imuncu. Siyabonga kakhulu kodwa ukuthi ugcine usuphumela obala. Isigwebo sababa yasazi usasuba iminyaka emingaka? Yebo. Eminyaka emingaka? Babethe 17 years. 17? Yes. At least ke lo 7 lona sekuzozanywa ukuthi aphume yebo because sekubalekile manje ukuthi uqonde emaphoyiseni uthola ukuthi le case le ungayilungisa kanjani. Yebo nomndeni ukhulume nawo kunjalo. Asibangaye kodwa ukuthi ke uthathile i-courage ukuthi uzoyikhipha lento ikhiphele obala because omunye wangathi hayi nomnikazi wayo indaba akasekho nami ke angisayingini but ke na at least ubaba usukwazile ukuthi umhlanze lakhe igama. Yebo. Yeah, siyabonga kakhulu. Hayi niyayizwela ke ababukela emakhaya u2025 ngathi uyisiphathele igigaba eziningi kakhulu. Nawe lapha ekhaya please ungamfaka umuntu ejele ngamanga. Amanga wakazakha, amanga yabuyelana. Enza sure ukuthi noma yini oyikhulumayo usuyiqiniso ngoba phela usukudlala ngomphefumulo womunye umuntu. Asenzeni kangcono ngo2025. Siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi kwishow yethu ethi sikhipha izimfihlo. Ungakhohlwa ke lapha uEasyBet ukuthi ungakhohlwa ukufaka icode ethi Black50. Ungakhohlwa uBlack uQ wethu akusiwona uCK uBlack50 2025. Kuningi akusangenzeka mhlambe this is your year. Siyabonga kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe ngolong sangithanda kakhulu. There